Sisesikhumuzweni sikababa ongizalayo ubaba uthengwa namakhosazana. Leli thuba sizolinika inguqunguqu kwifakazi lemisebenzi emihle nemikhulu eyenziwa ubaba uthengwa namakhosazana. Kuzoba abakhokheli bese lodwa lanele nisilendedane Nkosi Mbusisa.
ngisho ngoba ethempelini lebheka abantu wahlukanwa phakathi laba baya ngapha umthandazo wesabatha wabambili wathi umvangeli usibanibani wathi abakhethe igama lesibili abokushaya ngapha umthandazo oba mshumayeli usibili ubuye naliphi igama ebuhleni elokuqala noma lesibili wathi umshumayela ngibuyanga nagama mina ngibuye nonyazi lwezulu akabonkulunkulu vuthelane impilo ngizoshabelela ngoba siyadumisa angilazi nokuhlaka njobani lithunazi mangakhamala oswala silanda awunazi mangakhamala oswala hayi msanukuphimbela unazi mangakhamala sazohlala phansi ukuthuthimo lahlabelela abangcwele manje ake nifake lefafa vuma kuyuthingo abantwana bakhulukhulu usho unazi lezulu ngokudlule lwathi hawu obakhokheli bawu4 asingathathi isikhathi kodwa phela mina gane kodwa uNkulunkulu kosibuya bakwethu noma ngasithatha hayibo yayihlabelela inkosi angihlabelele kokubheka wena umadangazele logane kwasibili